U-2024 when it comes to umculo kaMthandeni bekuwunyaka omuhle kakhulu kuMthandeni loyo. Compare iminyaka uMthandeni abuya kuyo. 2023 August wakhipha ingoma uMthandeni Paris. Yahamba kahle waze kwashaya uDisemba. Yaqhubeka futhi ingoma noma sekuqala u-2024. Yaphusha yaze yabuya kuma-awards. Yafike yawina. Waphinde wakhipha enye ingoma iGushi yahamba noma wo. Yaphinda yenza kahle ingoma yakhe. Waphinde wayenza enye i-single yahamba noMcebo Zikode. Yaphinde futhi online yaqhuba kahle leyo ngoma leyo. Waphinde wakhipha i-album ethi Sigade Umzila. Yathi ukuthatha isikhathi kodwa yapick up at the right time. Umzila una 2 million both ku-YouTube naku-Spotify. Lo easy, very very easy. Kuba unyaka o-best ku-SK lo. Kuba unyaka enze kahle kakhulu ukudlula yonke iminyaka asekaba nayo. Uwine nane-award after so many years ekhona endimeni. Utrendile u-SK. Watrenda kuma-charts music, YouTube, iTunes, Spotify, kuphi. Namanje uSpotify usekuma-trending. Kodwa kubuka ngathi somehow kwabanye abantu lokho akwanelanga. Ngoba indaba yokuthi mabekhomperisha bayayithanda. Yingani bengamvumeli uSK a-enjoy i-success yakhe ngaphandle ukuthi njalo kumele bemcomparison noKhuzani. Njalo bemcomparison noKhuzani. Kunganjani ukuthi once nje empilweni yabo ama-Red Nation uma ejabulela umsebenzi weqhawe labo bawujabulele nje clean. Bayeke ukuthi engabe amandaba kunjani, engabe uKhuzani kanjani, iphe kaKhuzani ingoma ini. Le obsession le yiyo e-take away impumelelo ka-SK nonyaka omuhle abe nabo. Yingakho wazathi u-SK fuck off ama-80s, ma-70s nama-late 90s. Ingoba uyabona ukuthi i-focus ayikho kahle. Focus endaweni wrong. Washo kudala u-SK noma ebuya abhenqa abuya ayiphikisa. Wathi akasakuthanda ukuba i-competition. Kodwa naye uyayidayiseka lokho abuya aqale phansi. Omphako bezokhuluma izibongo lapha beyibonge ngezinto ezingekho right bekhuluma engomeni zakhe. Okuyinto ebhedayo abasuke bayenza. Okusho ukuthi ke izibongo phela abazi nazo, abazi bazomtalabha bethini. Kodwa nje lo nyaka nje very very easy. Bekuwunyaka nje clean for uMthandeni. Song of the year umcimbi maqala unyaka nge-4 eMdletsheni, i-show, Shuni kaMaskandi season 3. All those accolades you were supposed to celebrate them ukuthi iqhawe lenu lubambile unyaka, luchaphazile unyaka uma kuza ngakuyena. Ama-gig wachaphazile. Ama-interview ubuya ku-TV, ko-radio, ingoma yakhe idlale ku-Channel O kanye nekaSminoff. Cha, lutho akucelebrate kahle. Manje celebrate kumele kugade uKhuzani mayeposta thunjani igushu uyizwe njani. Yini lo nto lo msangano omulo lo nto leyo. Umsangano omulo uma ujabula ufaka omunye umuntu. If wena uphambili ngento ethize, why ungavumi ukuthi okwamanje ngiphambili ngegephe engaka yithi ngi-enjoy lokho khona engisakwenza kahle. Kodwa ubhizi ulokhu unakana nomunye umuntu oseceleni. Nikwenzelani lokho balandeli baka-SK? Kuma live uzothola kukhulunywa lapha kuchaza uKhuzani, kuchaza i-album yakhe, ukuchazwa ini. Whereas kunomsebenzi ka-SK ogijimayo online. I-music video ka-SK usushaya 5.1 million. Igushi iyoshaya 5.2 million. Isishaya 2 million. Lokho kwahlukanisa unyaka 2 million ngaphezulu. Why can't you celebrate that? Nizwe niyongena komhlobo wenene niyokhuluma ngendaba kaKhuzani into zenza ngathi nithethe isiXhosa. Because of what?
Ukhosini niwinile 976,000 votes. Nashu number 2 ngenamba enkulu kabi. Why can't you celebrate that, guys? I-achievement enkulu leyo. Ukhuzani useyinkinga leyo ndlela leyo empilweni zenu ukuthi into yenu, i-success yenu anisakwazi ukuyijabulela ngaphandle ukuthi nimbale. Hambe nikhuba amagama ukuthi hayi benzekile ubulungiswa kulokho bengafuna imisindo. Yilo nto leyo. Kuyini khona lokho? Inkulumo enjani leyo yokubhinqa? Engathi bazala esithenjini abantu liwe amabhinqa ngakhona futhi amadoda abosisi ngabaxolele uma bakwenza lokho. Amadoda akhona akukhuluma ngisho ewinile bakhuluma akwanele kahle. Ukuthi ukhuzana uwinile kumhlobo wenene akubaphathanga kahle abantu. Somehow niyamfeyila nomthandeni niyamphoqa nimenzela phansi. As much as umthandeni eyikhulumele lo mntalobho wakhe eyisikela lapha eyisikela khona kwabanye abantu, kodwa nani beninethubo lokuthi ni-celebrate i-success kaMthandeni the whole year, enza kahle, efeaturishe abantu bakwenye genre, bafike bangena babamukela kahle abantu. Iy'ngoma zahlala kuma-chart ku-Spotify, zashama gold, zashama platinum, double platinum. What more do you want? Kumsebenzelo SK lokho. Ngiyafisa nje ukuthi abantu bake bedlule into enjengalezo befocus ezintweni ezipositive ezizobasa phambili kulonyaka lo. If anizukwenza lokho niyogcina nimmoshela umthandeni umsebenzi wakho. Iformula yokusebenza kwakho umthandeni useyikhandele, wayithola indlela ukuthi this is how I want to do things on my own. Isound ngifuna ibe nje igijime kanje, ubasket ube kanje. Umuntu ozofeaturisha umuntu ocula uhlobo oluthize lo eze naleyo voice yakhe afike ngashintshi afika angene kulento mina engifuna ukuyicula ngo-SK. Kwaba nje kuba SK afise ngayo wawumodify umusic wakhe, wawumixa nale sound yangale kopiano, wahlanganisa nomaskandi bayemukela abantu. Uhlala amavika more than 22 SK laphana kuma top 10 charts laphana ku Spotify, namanje seselapho ushaye ama 100,000 K views ku Spotify usuku nosuku more than 14 times. Abanye benabakwazi lokho because into esengqondweni ya ukhuzana. Iphi album ukhuzana isishoniphi ayibona kuma trending ini khuzana this khuzana that. So angazi ukuthi kuyophelela laphi and kuyofika laphi. Enjoyani success kaMthandeni. Umthandeni unilethele umsebenzi ohamba kahle. I-focus kumele ibe lapho, celebrate umsebenzi wakhe awenzile, ingoma ehlukanisa unyaka, umcimbi ade wenzile, konke kube kuhle. Nibuke neshow yakhe le SABC1 kuba yilokho, niyeke ukuba obsessed sometimes noma isidingo singekho. Ngiyabonga, nisale kahle.